Singakusiza ngani namhlanje mnumzane? Hayi man, bafu khona umfowethu ungitshele nawe ukuthi uyabasiza abantu. Nginenkinga man. Shoot mina ngokomsebenzi ngenza amahlala. Lento ekuthiwa Isebenze lapho. Yeah, ilento ekuthiwa yi-comedian. Ubungawuthole nomsebenzi mnumzane? No, angisho loyo umsebenzi engithandela ukuthi uyawuthanda. Yeah. So ngusomahlaya. So into engiphila ngayo ngenza ama-shows bese abantu bayeza bazohleka. Bese bakhokha imali. Yabo. Yeah, manje inkinga yami man ish abantu abezi sometimes ubuza abantu abawu-2. Kodwa wena uyeza wena. Ngiyeza mina. Kule show yami. Angisho kusuka ku-host mina le show. Yini ekuphatha kabi mnumzane? Ukuthi abantu waye bangezi. Kodwa wena usuke ukhona. Angithi nawe umuntu mnumzane. Yeah. Manje mawukhona wena ubona ngathi abantu abekho. Shuthi wena mawukhona wena ubona ngathi akukho muntu mhlawumbe ugade umuzi. Mara Mnumzane ngizofisa ukuthi uyithathe serious. Ngiyazi ukuthi usomahlaya. Namanje mnumzane uyahleka counseling. Awuyithathe serious ne-counseling. Ingakho abantu bengebeze kumashow akho. Ngoba uyahleka isikhathi esiningi. No, mina angisebenzi ukuhleka, ngisebenza ukuhlekisa. Mawubona mina ubona ehlaya mnumzane. Mnumzane angenza amahlaya mina umsebenzi wangempela lo. Ngoxolisa. No, so right mnumzane ngoba usohleka. Okay. No. Inkinga ukuthi wena awu-understand. And into ongayi-understand ukuthi ubukhona bami eshoyini yami abusho lutho. Ngoba mina mnumzane ngithemba uyithathe serious. Mnumzane mawukhona ukhona umuntu iveli unayo. Mawuthi akusho lutho ubukhona bakho mnumzane angibathanda abantu abacabanga kanjalo. Ngoba wena uzithathi njengomuntu njengamanje. Umuntu osuke ngekho uyena osuke ephutheliwe wena usuke ukhona. Futhi ishow yakho le kuyabonakala ukuthi eyakho ngempela ngoba khona wena. So shuthi njengoba ngithe i-one man show iyona ngempela i-one man show ngoba khona wena wedwa. One man angithi wena indoda. Manje ngiyophefomela ubani ngene? Indaba kabani leyo mnumzane? Ufuna ukuphefomela ubani? Ufuna ukuphefomela abantu. Okay mnumzane. Uke wazama ukuthi wena ube wena uyakubona. Ngiyophefoma emizini yabo Ngwenza amahlaya emizini yabo. Uye kubona mhlawumbe door to door njengo-ANC. Noma wena wazi ukuthi kufanele uyibona beza kuwe njalo. Baza ngibhadala kanjani mina manje? Mnumzane uyadinga ukuzehlisa manje. Uye kuba abantu ungalindeli ukuthi kube yibona beza kuwe njalo. Ngibona ngathi ususha impakamo mnumzane. Wena wazi ukuthi njalo fanele kuziwe kuwena. Wena uye ebantwini. Hayi ikhonesi. Yini ungabaza abantu ukuthi bayini mnumzane? Ucabanga ukuthi u-ANC wenzani meya kubantu? Manje namnumzane uyababiza bona bese. Ngize ngibenze into engibhorayo ukuthi ngenza ngisho nama-poster ngibhadale imali. Ubabiza ukuthi bese. Bese. Uke wazama mnumzane ukuthi ungababizi. Ngoba mawubabiza beze, mhlawumbe mawungababizi benze njani? Ke zama mhlawumbe ungababizi. Ivele ngenza ishow. Ungababizi ngoba usubona ukuthi mawubabiza beze. Mhlawumbe wenza ishow ungababizi mnumzane. Mhlawumbe bazoza.
ngoba kungenzeka ukuthi bona abathandi uma ubabiza. Kodwa uthe lo counseling ukufundele kuphi? Sengisho isikolo sakho la ugraduate khona bakugqokisa ukuthi vela uzokhansela abantu kuphi? Mnumzane konje namahlaya wafundele. Yeah. Angithi uyabonaka. Into enjalo nje mnumzane. Into engizalwe nayo le mkhansela. Hayi mara ngifila ngathi awungikhanseli into engikhokhele yona ukuthi ngizoyizwa mangifika la. Ngoba mina ngikhokhela ukuthi wena uzodila nengqondo yami ukuze kwehlele stress esingiphethe. Wena mangifika la uyangihlekisa. Mnumzane ngeke ufike ucontrol abantu ufuna beze isho ufuna ucontrol nami uyasebenza mina. Angizukucontrol wena. Umsebenzi lo bengiwenza sengiwenzile for 3 months mnumzane ngicontrol. 3 months. 3 months ngenza lo msebenzi. So ne 3 months experience. Ngiyenza lo msebenzi. With no faith. Hayi ngiyabonga bafu udle kahle imali yami.